Udla was the next chapter out of 10. Ngingagrade an 11. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very feeling for my prizes abo. It's very feeling. Sanibonani, igama lami ngumuzi ngwakwamthabela khona le mntu bathu bengomo kayiqosha ngomuzi uPhorish Pheshenyala zophona istofu. Ngaphansi kwentaba uMachotshane. Okay. Cha ngoba ke ngokuhlala ngikhona ngempela ke la kwelika banana lapha ke eNtuzuma. So ke namhlanje ngilanga phela ku Select Africa TV. Ngenhloso yokuthi ngicela usizo ingisize. Nginentokazi ke ngiye ngayibona esontweni. Ngisonta ke khona lapha mina eNani. So kunentokazi engiye ngayibona lapha esontweni. If I'm not mistaken ekamzawo omunye umzalwane sikhonza naye. So izivakashela ke emavikini adlule ngachazeka okukhulu kakhulu ke kodwa okwangichazayo kuyo indlela nesizotha ngakhona, indlela ehlonipha ngakhona, nendlela nje eyakheke kahle ngakhona. So namhlanje ke ngila ku Select Africa TV ngizocela ukuthi ningisize ningihlanganise naye. Mhlambe ngike ngithi ukukhuluma naye. Yes bese ngeke ngazama ukukhuluma nayo, ngeke ngazama njalo ukukhuluma nomzawa wayo, but umzawa wayo lokho ngishonisa le. So ke ngiyacabanga ukuthi mina njenge Select Africa TV ningakwazi ukuthi ningisize ngihlangane nayo, sixoxe mina nayo. So wakhuluma nomzala wakhe hayi yena umnikazi wendaba? No, bengakakhulumi nomnikazi wendaba. All right. So imininingwane yakho sisizengayo wayethola kumzala? Ngayithola kumzala. Umzala wayo vele besonta naye sekunesikhathi eside ngimazi khona ebanjeni. Nethi nje wathi akafuna ukufakela. Angiyazi mina le nto, ngazi noma sothi sibanga nomzala wakhe because wayelokho eshona le engibuza ukuthi ngifunela number because ngathi nje cela nginikeze number yakhe, wathi ngifunelani umzala wakhe ufuna abantu aba straight mina. Wakhuluma nje into eyiningi engayi-understandanga ukuthi zihlangana phi kanjani, ngizodlala ngaye ngathi no, mina into engiyifunayo inamba yakhe, okuningi ngizokwazi ukuthi ngikuxoxe naye. Okay. But wagcina enqabile ke naye. So esontweni wakhuluma nayo sisi? No, ngagcina ngakwazanga. Ngambona, ukumbona kwami esontweni kwasho ukuthi ngazama ukukhuluma naye, kwasho ukuthi waye phakathi, if I'm not mistaken, waye phakathi nabantu abadala. So kwaba nzima ukuthi ngifinyelele kuye kanti nami vele ngangiphuthuma. So wangigcina kungiphoqela ukuthi angihambe, kodwa ngaphiya ngento eyodwa ukuthi ngase ngibonile ukuthi ufike nobani. Oh, at least ngesikhathi kuthiwa ama-visitor wafika, ngase ngikwazi ukuthi ngigcina ngithola ukuthi okay uhamba nomzawa wakhe umuntu engimaziyo veleke. All right. So uthosisi uthande kuyena isizotha indlela yakhe ke ngayo emzimbeni, but okunye awukakakwazi ngoba thanda kakaqoqa. Angifuna ukuqamba manga. Angakakwazi okunye kodwa nje into yangichaza kuye isizotha, ukuhlonipha nanani nje ezinye zezinto ezincane engayibukayo, but mina zangenza ngachazela. Nganothisa nje ukuthi wayethunyiwe ngoba because abazalwane banokudebesela kuthiwa bakhela abafundisi amanzi yabo iphuzo. So ngabona eguqa ngisela umfundisi. So ezinye zazo izinto ezangichazayo lezo because abazalwane abaningi lapha esontweni uthola umuntu umehambisela amanzi umfundisi noma isiphuzo noma ngabe yini uvela amnikeze nje imele phela. What if uguqela abafundisi kuphela wena ngeke yaza kuguqela? Hayi akwazi phela. Akwazi. Yabona njoba eguqela abafundisi nje. Obvious ukuthi uphume ekhaya nenhlonipho futhi uphume ekhaya lifundisekile. Obvious lento ukusho ukuthi ukayibone kuma wakhe eguqela ubaba wakhe. Obvious nakumina uzwenza because noma wakho uzomfaka lemfundiso yakhe. Yeah. Okay. No, it's fine. Angifuna ukuthi ngiqine kakhulu ngembuzo, but my last question is since usisi awumazi anikaze nikhulume wagcina ukumbonela kude wachazeka. Yiphi mhlambe equality angaba nayo ongayifica kuyena namhlanje bese ikthena off? Because sometimes kuyenzeka ukuthi into uma usayibukela kude ibi lento efunayo, but uma usuthola ithuba lokuthi uyisondeze uyabona ukuthi eish na mhlambe ngisheshe ngajaja eli. Yiphi nje into ongayifica kuyena engakwenza ukuthi ugcina usushintsha umqondo ngale date yonke? Ngiyakuzwa. But into engangithena off okokuqala nje ukuthi afake i-wave. Angizwani mina nomuntu wesifazane ofaka ama-wave. Why? Hayi. Yabona nje ngifuna mina umuntu wesifazane uma ngibuka yena ngibone yena uqobo lakhe.
Okwesibili lezi izinto enifaka ebusweni nithina ama Makeup. makeup. Ngishayisana nalonto. Even if ukwenza nje occasionally mhlawumbe nje just Phela mina ngithi ngwasemakhaya. eh So lapha emakhaya sifuna uqobo lakhe asifuna umfanekiso wakho. Uyabo? Kuphinde kuzoba umuntu ogqoka hayi angisale bese ngayo umuntu okhindayo ufaka igcebo noma ngushayi. Khuleka sengijwayele ngisho ukuthi awufuni ufana nami ezimenze amathanga ngaphandle kwasagcina hayi ngeke ngisasho ngcono sesihamba kodwa nje nawe uyabona uyabo. So semengafika ekhinde njengami nje ukuthi sekuphelile. Sami sengaqala phela abanye vele khona lento engeke ngisho ke mina sisi wami. Kumuntu wesifazane ngeke ufice yonke into oyidingayo. But kukhona okuncane osuke uzokuthola ongakufuni. But usuke sekusekelele kuwena ke wena njengendoda ukuthi umenza abe yilento oyidingayo. So if oku4 mhlambe ku4 engudingayo but kuphase oku3 wafeyila kodwa. Ake ngizama ukukubekezelela. Ngizama ukuthi sakhane sesindawonye ukuthi nakho phela lokho kwesifom ukuze kuphelele. Ngizama ukuthi ngimtshele noma ngimfundise azabe until azabe yilento le engidingayo. Because nginawo lento ukuthi akekho umuntu wesifazana ongamthole eyiyo yonke into oyidingayo. Khona okukodwa noma khona okubili ozokumthola eyikhona ongakuthandi. Nawe ngeke umind uma ukuthi khona akuthola kuwena angakuthandi misazama mhlawumbe ukushintsha akulungisa. Yes. Okay. Kuwumsebenzi wakhe ke vele umuntu wesifazana ukuthi uma kukhona engingakwenzi kahle mina njengendoda angicorrecte noma angilungise futhi nami kufanele ngimlalele. Ukuze phela nami ngakheke ngibe indoda. No, ayikhinkinga muzi asame sombona usesurethi. Yeah, ngiready. Awubuke kunamahloni awuthukanga? No, angithukanga nakancane. No, ipani lisuke No, nginawo amahloni. Ngiyalisaba ipani but anginankinga nepani because ngicabanga ukuthi ipani lisuke lingachazi ukuthi uyisehlule kodwa lisuke lisho ukuthi usewumuntu uyaphila. Okay. Akukhona konke sothi masikwenza kuphumelela. Khona siyokwenza kungenzeki, khona siyokwenza kwenzeke. Alright, cool. Ipani esikhuluma ngalo-ke la akulona lelo licabangayo lasekhisini but since sizocabanga indaba yokudla sisendleni next chapter about to begin the next chapter for umuzi nontokazi uvuyi asambe sobona ukuthi uzohamba kanjani ungayindawo. TV channel endakho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo soba u2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Thina masemasontweni suke siyofuna izwi laJehova but I'm realizing manje ukuthi kunabanye abantu abaya lapha bayafuna amaphakade abo njengomuzi ethufuna uvuyi, which is why we are here on the show today. Ngikubingelele ngikwamukele mbukeli ku Select Africa TV. Kama lami nguSine Ngwakanene. But of course if uyaphila semhlabeni elifanele nawe, get to call me under my 2K and nami ngi2K. I'm out and about on Florida Road at the next chapter njengenjwayelo and I'm here to link up couple yethu yanamhlanje. Angazi kuzohamba kanjani but I'm super excited and I'm crossing fingers for umuzi. Hopefully uzolithola iphakade lakhe ahamba ayolifuna esontweni. Ngiyacela ukuthi uhlale nami ungayindawo so we can both be the witnesses. Sibone ukuthi data namhlanje ihamba kanjani. Follow Select Africa TV across all social media platforms. Remember to subscribe to this YouTube channel. Come through to the next chapter. Bathokwa manje ngifuna ukuthi singene. Here's to the next chapter. All the best to umuzi. Now come with me. Mbukelwayo is Select Africa TV. Ngihleli noVuyi. She's fresh, she's beautiful, she's gorgeous. Umile kahle, ugqoke kahle, uhloniphekile, which is why she's on the show namhlanje. Hello sisi njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila, igama lami nguSine Ngwakanene, ngisebenza eSelect Africa TV. So igama leshow esishutha la njengamanje ibizwa ukuthi I have a crush on you. So ngiyacabanga ukuthi mengikufonelile ngathi ngicela uze la sizoshutha. Sisho I have a crush on you. Kusho usuyazi ukuthi
zingane khona kusene-crush kuwena. Awu sorry bantu ukuthi kubuyisele. Khona ne-crush kuwena and angimsoli umuhle Ngiyabonga. unamahloni. Kancane. Mucabanga nje kubona bonke abantu baziyo empilweni yakho ubani ngabakapable ukukuletha lapha. Umnganami. Umngane wakhe ngaba ne-crush kuwena? Khona ungaba ne-crush kuwena. Umngane wesilisa? Yes, umngane wesilisa. Usekwaziveza vele kuwena ukuthi Ya, kukhona ukuthi ngi-reject-ake lento leyo because ngiyabona ukuthi siwumngane wami futhi njengobhuti wami. So uyabona. okay. Kukhona for now ke umuntu engasho mhlawumbe ngisho ukuthi ukhona because hayi ngikho yabona like bengekho up for mhlawumbe ngathini bengingamkeli mhlawumbe ama-relationship ukuthi ngabona ukuthi Ufila ngathi awukho space sokujona. Why? Lothi nje okwenzekile yabona indlela ekukona manje ngisabuka ukuthi ngathi ngilinde noma nginike isikhathi nami ngiyithole ukuthi yabona ngidingani ngifunani mhlawumbe nje after 30 ke because yabo phela impela aqhubeka ngilokho engibambelele ekutheni inani bese ngiyabona ukuthi izinto ngiyasaza after 30. Ngivumelana nawe mawuthi ufuna ukulungisa impilo yakho ne I'm for that but futhi into engifuna ukuphinde ngi-highlight ukuthi emjolweni noma ungahila u5 years ngonyaka wes6 makumele bekuphinde bazokuphinda kube ngathakaze uhila umjolo ukhetha uzofunde oshukela la ngemuva ababhali motivation. So nje akusizi qoma nje ona uyeke into eziningi uzoyibona masuphakathi ngoba vele mase kumele bekuphinde khuleka nje ukuthi bazokuphinda. Qinisile inkinga phela nami ngifuna ukuthi mangabe siyabusa ngi-right sengizizwa ukuthi noma ngi-right ngingenzi into ngoba ngithi ivele kuyafana ufila ngathi awukahili kahle noma nje ngithi ukuyithola nami kahle ngibone ukuthi noma sengi-right bakhethe wazi wayilahlekela no sifuna ukuyithola ngizayithola ukuyithola kodwa nje hayi umjolo wakho wokugcina kunini ubungu last year May. Hawu sesiside mosisikhathi akahileki khona akubanga yabona into eyenzeka lapha dadewethu akubuvoneki uyefuna ihaki kumobonekile but ukuthi ngihlale ngisho no man uhlala ucabanga ukuthi ngiphinda anokuthi ngisadlula khona manje akubhalansi sengisonke idinga isikhathi so ngizothi nawo umjolo udinga isikhathi udinga ukuthi uyinikeze udinga inhliziyo nalento le engisabhizi nayo idinga isikhathi sami idinga yabo so ngiyabona ukuthi ngcono ngithi ukufocus kuyona ngokuthi isikhathi sami nokuhamba ke ngibona ukuthi ngikwazi ukubhalansa sengavele ngize ngiyiphushe nje ngobuse. So mucabanga umuntu wesilisa onjani ongakushintsha umqondo ngendlela obona ngawo umjolo unayi type type nginayo kodwa yabo umuntu mesefikile ngithi okay uyafika umuntu esilisa awumazi naye akakwazi yabo ubone ngendlela lezinto ezenziwa mhlawumbe kube kuwena ukuthi noma ithuba yachazeka yini mhlawumbe kulo muntu ngoba ungibuza ukuthi sinayo type mangabe type yami obvious vele ngishayilo ngingahamba naye khambe kodwa futhi osiyona type yami ayisangiphathi ngale ndlela leyo ngibona kahle ukuthi no man ngoba ade ngiphuma ngihila kulento le ngiphuma kuyona something lento engiwela kuyona so umuntu naye kuya ubona nangezenzo zakhe impatho ngibona ukuthi no man lo ngiyahamba naye nani. Okay, just for curiosity type yakho umuntu onjani? Okay, ngithanda umfana owokuqala uqambana ngithanda umfana omuhle high five. Wow, we all in this together. Then umfana abo labafana laba umfana okay ngicela ngithini umfana ongeke okay let's say sihamba emgaqweni umfana sesiwena nangu umuntu usuyamazi manje umfana nje ungaphila mfana ungangeneki umfana ungathini Bona nesithunzi ubona nesithunzi nje ongeke kuthi mayihamba wonke amantombazane libethi nangu Thabo asebeyamdumela-ke sebeyamhaga-ke manje Thabo bongeke sewuthabo abantu-ke manje yabo umfana so umthanda umfana womuntu wabantu phela umuntu vele umuntu abantu but umfana angathi ongaphaphileki kalula. Okay,
Ngifuna nje ufana decent nje kahle. Onoku down to earth nyana. Othe ukuthatha futhi ngithanda yabo mengabe ngoba mina ongalingani mhlawumbe ngishiye igap mhlawumbe ibo 3 years. 2 years yabo. Gcine futhi angithanda futhi ngisengidale ngithanda noma mnandi-ke kumele vele nje personality ufunani into ozaziyo ukuthi ufunani ungathi ngithi ngihamba Nkosi yami umuntu ngithi ngiyabheda naye abhede nami umuntu uzawazi ngisho singente wrong akwazi ungibuyisa nje sakhe into ekhona. Okay, so umuntu engize ngaye la awumazi ne ukuthi wena ubani, but yini engakuthena off makuthiwa uyafika la into ongayifuni kumuntu wesilisa? Indlela yabona thini umuntu meqhamuka nje uyabona ukuthi hayi lona-ke lo nendlela agqoke ngayo nje uyabonisa akayimina nje lona angeke nje azengifanele lona indlela ebuka ngayo okay shiya ukuthi bese ngasabanga muzi but uyabona nje ukuthi uclean kodwa yena uyambona nje ukuthi mfana right mhlawumbe ngathi uyafika la uyabona nje ukuthi uvuke bayithatha nje ngoba Azalafaka efforts. usevuka bayithatha ibo bakhonsaze kumina ibo lona nje. And then in terms of personality yakhe ke mhlawumbe noma izinto ayikhipha ngomlomo yini ongayithandi? Indlela mhlawumbe say indlela engakhuluma ngayo ukuthi phela kuzobe ngamazi futhi zobe ngayemuntu bese khuluma mhlawumbe ngabona ukuthi lo khona amagama futhi ukubona futhi lo la ngabe ngithe ungawaqoqa mhlawumbe naye mhlawumbe uyabhadlazela nje ukukhuluma nje noma amakhuluma nami okay khona umuntu usuyakushela yabo awusamsilani ngalento le yena ayifunayo siyaqala usuyambona mhlawumbe sekuphela neboss ayiphela ngincengi manje ubona manje ukuthi ethi umuhle mozenza muhle ngamanje kahle ungazongijwayela kabi hawu sisixabene kodwa ubona ngimuhle wazongishela manje ngoba izinto ezihambiselani sengimuhle futhi manje. Right, I get you. Umuntu oze nje uzothi mangizothi hawu mhlawumbe siyahambisana nenkulumo hawu manje mina ngazafuna imali sathi besihamba ngale ndlela le yakhuluma ngayo manje uyabona ukuthi no mina la bengitsho mhlawumbe uzoba yini sengiyamela manje siyaqala usiya backstep ayangijwela kabi lona usiyahamba yabo. Okay, no ngifuna ukumoshela isikhathi. I'm sure you are dying inside ukuthi ubone ukuthi lo muntu okulethela ne kulethwa inangu ke manje kulethwa ilokhuzana shothi vele sekuyisikhathi sokuthi ni-ode nidle. It's about to get real ready. All right, in the count of 5, 4, 3, 2, 1, and I have a crush on you. Yaphila njani? Cha, igama lami ngumuzi isibongo ngijabula ke ngikhaya singoba mama waxoxa Ngozi nje mina igama ngumuzi isibongo ngithabela ekhaya ke kusebenza kuba mama waxoxa ukuthi ngikho thabu ukuzwe ngaleyo ndawo angiyazi suka lokhala ayiqala kuleka le ntokazi usazoyazi abenzela ke ijabule kule TV ngokuhlala ke la eThekwini lapha eNtuzu. Qala kwami ke ukukwazi ngiyazi ukuthi mhlambe wena ungazi but mina ngiyakwazi ngakwazi mhlawumbe usifikile usivakashele lapha esontweni umza wakhe Precious nomzamkhulu usonto lapha nawe ya sonto lapha ngiyakhumbula ya kodwa mina Showtime angikwazi ngiyaqala ngisho ukubona. okay mana noma ngikwazi mina igama but isibongo ngagcina ngajolanga ngoba igama lakho ungisho ngapha umuzi wakho ngingaxoxa nawe wangitshela wajungisa Ngitshela isibongo wasisho bathi ayi akusasikhumbuli ube ngiqamba na uba isibongo wakamwanzi mwana isibongo sawo Mwanda esithi sakababali ngowakabhungane. Ngifuni-ke sisi wami ngilokhu ngi-round igquma ngigudle igquma ngibe ngazi ukuthi kodwa namhlanje ngize ngacela iselect Africa TV
ukuthi ngixhumanise nawe ngenhloso yokuthi benginesifiso sokuthi uzovusa umuzi wakithi lapha kwaMthabela. What? Angithuki ngiyaxaya ukuthi why mina. No, into engiyinotisile ngawe nje ukuthi ufundisekile nesizotha yona le nto ephaphile. Yabo. Ngibona mangibona. Angazi phela. Kodwa mina bangikubona nje. Kanjalo. Yeah, ufundisekile unenhlonipho. Nganothisa nangalesi sikhathi uthunywa amanzi kuthiwa hamba ukha amanzi uhambise lapha kubaholi awungabona unantokazi isaguqa ngathi na lama-2K manje usasuka umuntu ofundiseke kanje Sile. Ngalapho ke. Wena usungibone lapho. Yini konje ukuthi okay, shoot wena uthi uchazwe lokho wena. Nawe yazi abona njengoba silapha nje emadolobheni Angazi. sidibana nalo lonke uhlobo labantu. Njengoba sidibana nalo uhlobo sidibana nohlobo labantu osuke ubona ukuthi ungakhona ukuphila nalolu uphinde udibane futhi nolunye uhlobo labantu obona ukuthi ayi ngeke la is not make sure. So kodwa mina ngathi bangibona wena bayifika abantu besimame especially emadolobheni bayifika abantu besimame uthola ukuthi basagqoka ingozi iqakala njengeyakho. Most of baphaphile bathanda izinto inhlonipho ayikho okungama-requirements omuntu wesimame hayi intombazane hayi wesintu yabo. So Abathandi wena abanjalo. no ngeke no lowo muntu lowo ukhuluma nje iqiniso umuntu osuke ungajolela ukubukwa naye. Warifuke mina ke njalo ke ukuthi lapha ngangeze phela ngoba ngisesontweni nje. Warif lo uthi awuyifuni wena mina ngiyona. And ngiyona yonke le wena uthi awuyifuni. Yabona. Shuthi phela umusho njalo. Shuthi singathi good with acting. No ngangaphela ngisuka 8. Uthi uyabona ukuthi indawo le ndawo ubona usabo la like into inesikhathi sayo. Ngangeke esontweni nje. Lapha ngicthes ibhedu noma ngivele ngathi bese esontweni yabo. You have to. I'm not saying ngiyona lokho lo nto leyo ungayifuni. Ngisho ukuthi barifu. Noma uthola umuntu bese singasakhulumi naye. Ngiyakuzwa. No, ushiso yini? Ngishiswa yini lokho Mina. No, sesikhuluma ngami. Ushiso ukuthi isikhathi esiningi mina nginapho la eThekwini. Ngiyawahamba amabandla, ngiyahamba inkonzo isikhathi esiningi but into engijwayele ukuyinothisa ukuthi zonke inkonzo engijwayele ukuya kuzona uyawuthola ukuthi ufice umuntu wesifazane ugqoke uveza amahlombe. Ake ndawo. Bagqoka into ethi ayiphindi iveze namabele. esontweni lakhe. Kanjani? Esontweni lakhe. Phela ngithi ngangivakashile ngale ngamzala. So ngangicela ukuthi okay ngala nje bazocabanga nalento ibuye iye nangamasonto. Khona isonto futhi ubona ngathi ukuthi okay nangale ngala kuhlala kodwa phe kancane. Ngoba ngisho ibhlukwe yabo. Lapho usungasho ukuthi akasabambekile esontweni kanjani nani yabo. Kanti qona noma yini even into eyimfishane yabo. So wena uvakashile ke nawe ufika kulona ke leli ngale. Usungasho ukuthi kuleli sonto yabo. Ngathi kufika abantu bakhona abala kanti yabo. Kodwa ngiyayizwa lento eshoyo. Ngiyangipikisana ngiyakuzwa. Yeah. Babona mina into eyangichaza ngoba ngisho. Mina lekholelwa ukuthi umuntu wesimame kufanele makahlonipheke. Umuntu wesimame kufanele abe nesithunzi. Ungavele nje ube umuntu wesimame othi mayebona mhlawumbe ubona abantu besilisa bekubukisa okwenguja nje okanye bekubukisa
kwesibilini ngesimanje inkinga yibona nto leyo. Ngiyakuzwa. So okuyinto engayificanga kuwe leyo ukuthi awubuye ukusidine uhloniphekile. Kambe noma sengaba khona ngamaphupho because akekho phela umuntu perfect. Kambe mina noma ngachazeka ngale ndlela mina engachazeka ngayo kuwena. But mhlawumbe kuzoba khona-ke lokho okuncane kodwa ngicabanga ukuthi singakwakha sinawe ndawonye njengoba nawe kimi. Mhlawumbe khona angisho ukuthi khona usubonile, ngiyazi ukuthi khona usubonile kodwa angisho ukuthi khona usubonile. Uyayibona nto leyo. Awusho plus ngoba yikho into engisayibonile. Ubona usabona ngabe nginamanga yikho into engisayibonile. Ngiyazi ukuthi khona usubonile ukuthi manje phela nawe uzozama ukuthi ubambe isimilo sakho yabo. No, uyayithemba phela wena mase usho njalo. Bangayitshela mina ngizothemba uba. Kodwa hayi ngakhulu usuke ngaboni engisabonile phela. So lento ukuthi mina-ke ngiyazi ukuthi khona usubonile mina kodwa-ke nawe kulokho usubonile kumina nginayo into ethi ukhona noma ungakuthanda but ngakho uzuthande konke ngami. Ukhona mhlawumbe uzokubona yes lo guy right. Yes uzomba umyeni wakho yibona nto leyo. U1 no2 no3 ngiyazi ukuthi into osuyisho leyo ngikho. Uyalinganisa. Okay. Uyalinganisa hayi ukuthi mina ya ngiyakuzwa iqhubeka. Ngiyakuzwa. So lo nto phela sekufanele umbekezelele. Then-ke mase usuyangakha sakhanisa indawo. Uyayunderstand that? Uthi uvumelana nami angithi. Yeah. Angivumelani. Ngiyakuzwa. Usilapha-ke manje. Ngilapha ngawulutho. Uyakhuluma ngilalela ngiyakuzwa. Ethi ngivumelana naye. Uvumelana nami. Ngani? Lokho engikusho. Ngiyakuzwa lento eshoyo. Ya ikhona lento eshoyo. Hayi ukuthi mina ngihambiselana nayo. Ya omunye umuntu kumele vele ube kanjalo. Kodwa for situation yami yakho actually because wena uze la. Angithengela. Phela vele hawu. Kasi mina ngingasuka la ngisuka khona nje. Nothi ukuthengela okwana kungemali. Anginayo imali eningi. Sekubana nje uzamayo ubamba amatoho la. Kodwa-ke ngiyakubona lapha Phela vele ngekumsusa umuntu asukele yabo. Mase uzombuka nje. Phela kuyenzeka. Kungenzeka shem. Mina lento athi ngiyenzisa ukuthi obana imali eningi because ngiyimisele ngayo. Malokho kwenziswa ukuthini? Ngiyimisele nawe ngokuthatha wena. Uyovusa umuzi laba. Abe. Mongibona nje wena into ovusa umuzi. Wena. Amshowo kabi ingane. Ya, ungaphiki vele ngiyakubona. No. Ungaqamba ngizwa ukuthi. Lalela ngitshele yonke into ngawe. Ukuthi umza wakho somewhere bebuya kulela umoya but ngitshelwe yonke into. And ngize okunye kwakho ngake ngiyakhumbula ukuthi ngithe ngihambisa umntwana yabo. Bathatha ngayibezwa ke behleba ngiyahlolisa mshongo ukuthi ngixabanise. Kodwa ngizwe behleba kahle. Into yabo ke vele labo anti khohlwa. Bezwe behleba kahle. Ngokuyiphatha kahle ngokuzazi ukuthi ufuna. So okunezinye zezinto lezo. Asithi bakhohliwe kusho ukuthi nengane. Ndaba futhi nengane. Umthandi. Hayi so. Nami ngiyawina. Hayi so. Ngicela ngizomenzani? Akathandeki yini? No, uyathandeka. Angifuni ukubagxeka abantu besimama abanezingane. Ayikho into wrong ngabo but me. Right. Sharp. Nengane ke mina. Futhi bakhohliwe ukusho. Hayi, noma usungibamba nje kodwa ngoba uthi nengane ngoba mina ngike ngazitawuna. It's fine, ukuthi unawe ungane ngoba ngiyazi ukuthi engeke. Ngitshela yonke into ngawe. Yabo ukuthi mina ngifika kuwe. Yes, somehow somewhere
Ngakho bengibona ukuthi hayi angazi ukuthi Ubona uthini? Hawu. kodwa Uyayibamba manje. lapha sekuthenini ukuthi uchazekile ngayo. Wayengezwa shini. Angithi abazali besekhona. Yebo basakhona. Khona ma. Ne-time akhona. Baba. Sekhona leso spam don. Ukhona. Ngiyadlala ukhona. Uthi angihlali naye. Ngizobani? Ubaba. Okay. So mina ngilapha sekuthenini ukuthi ngicabanga ukuthi into eseyisele manje. Sengikwazile ukuthi ngihlangane nawe. Ngaxoxa nawe. Okay, wangavuma. Ukuthi ngiyazi ukuthi uyavuma ngenhliziyo but umlomo awuvuma. No, wangicabanga ukuthi ngiyavuma. Ngiyacabanga ukuthi Ngenhliziyo ngikhalele. ngiyazi ukuthi uyavuma. Wazocabanga indaba ungacabanga nje ukuthi hala engasakambi kahle. Indaba uzotshela ukuthi nje ngikufanele mina wena. Kabi. Hayibo. Kabi. Ngabona nje ngicabanga ukuthi into esisele ukuthi unikeza inamba bakho bazama ukuthi abadala bexoxa bonke nathi sizingane esiprofessional. Oh, sofuna ukuthi baba manje wena. No, mina sengidala mina. No sengiyasho ukuthi nje wena songibona. Sengidala bona manje ngiyayibuka iminyaka yami. Liyashona ilanga. Liyashona ilanga. Kodwa manje ngibona ukuthi ngenzeni no baba mengibuza ekhaya sengahlezi ngibambangeka. So that's why sengithema ngibona wena ngathi no. Angabe ngisabe ngilokhu ngibamba kabili ngibamba kathathu. Ngoba abantu kuthiwa mhlawumbe ngasemakhaya ngabe kumele mfuye ngabe uthi njalo umoya okhamanzi ebusuku. Umoya okhamanzi ekuseni nomoya okhamanzi emini. Ngabe ungihlezi ungifica ngolindile. Manje ngoba sila eThekwini. Oh, yini kwenza uyitshela ukuthi la ekubamba uyeke la. Ngoba phela hayi wena uzona usu serious. No. Ngabe uthi wayimizela. Because it's like eThekwini kuqala. Uma ngizoya ngoma lapha ngakini. Uthi bazongibamba inkunzi. Bengitshathele zonke into zami. Ngasekhaya. Phela kuseThekwini. Mhlawumbe umlele vuswa ngomlilo. So yona ndlela easy le ukuthi sihlangane la sixoxe la. Sikwazi ukuthi siqhubeke nazo zonke izinhlelo ngendlela ehlelekile kanje. Mina nje ngulindile kuwena it's only one thing. Wena vumela ukuthi abakithi abadala bexhumane nawe. Ngikhathele mina umngane. Awuzojabula. Uyayibona nje ngibhana nje. Mina awona mungu ngiqhuma manje. With a period of 6 months. Ngizobe sengilobole sekufunda ukuthi mhlawumbe sesihlelele umshado. Mina umshado ngiyawuthanda yazi kodwa hayi manje. Ngisiyayixoxela nje hayi ukuthi aphe ngawe. Thatha ngokuthi akuwena ukukhuluma ngawe. Ngiyaqoqela nje. Manje. Athanda ngene emshadweni. Into zami yabo. Ngisho ngathi amsekho into engikhipha ngiyaphuma. Ngiyazi angiphumi Nkosi Msengulo Paul ngicoko kwami kwase ngase ngibambelele kuyena yabo. Ngiyaqhubela nje ngesigaba. Mhlawumbe hayi ukuthi ngivuma wena lento eshoyo ukuthi yabo. Wena kanti azikho into onazo noma obhizi ngazo lapho empilweni. Khona nokho zakho ba. Nami ngisheshe ngapha. Happy shema ngeqamba labantu. Happy. Kodwa ke khona uphapho phaphile. Kodwa for now angijabanga bese sinyeke omusha. Bengakubi khona konke engisanakho la engisazokwenza ngawo kwenzi. Yabona.
Ayikho into ephathekayo kusami engenzayo. Uqaleleni ungakwenzi. Salungisa nje. Ngiya lapho kahle kahle. Awona mina. Wona ngoba ngibize wena la. U-2026. Unyaka uqala. Because ngitshelile ukuthi kulo nyaka lo angikhulumi ngenze. Okwakho nje manje ngokusekusela ukuthi wena mabhungane unginikeze ulami. Mase ngiyabuya futhi ngizokwenza. Lokho ngisakhuluma. Njengoba into esikhuluma la into ebekade ngiplan ukuyenza last year. Ngavinjwa. Yabona Yabona lo myeko last year bekuyena ngempela. Angimiyeke Last year. Yabona ngibuyeke last year. Uzongithola pale fanele wena. Lo ngempela lo ufuna wena. uye nje lona. Angena lo. Lo yimina. Abangisaqondana. Bona ukufisela ukuthi umthole lo umdingayo engathi ngomthola. Nazi benhloso ezinhle. Kodwa lokho ngiyajabula ukuthi lento engiyifisayo nawe uyayi-approve izokwenza. Angithi uyayi-approve lento engiyifisayo izokwenza. Sengishele empilweni yakho ukuthi nje sengathi Nkosi yami sengahamba kahle. Ngifuna ukuthi yebo wena noma cha. Angithi lento engiyifisayo izokwenza. Oh cha. Ngaze ngicine ngivume ngisho engekho cha. Angizama manje sakuqiniso futhi cha. So that's why sengithi mina sengisho susu ukuthi ubuthi mhlawumbe ngami sengishela ukuthi nje shame empilweni sengathi eventually ngathi ngahamba kube right okay sithi uEmile ukuthi this year ayenza lento ngathi wahamba uyenze ngoba le phambi kwakho ayona ledingo wena yona kahle kahle ayona ledinga wena ya libeka nje. Akuyona le dingo yimini, iyona edinga mina. Yena. Umelana nawe mina. Ngithi mina akuyona le. Ngibona ungiqalaza ngazi noma usuthi uyahlula yini umfana. Check. Ngibona the way asengibuka. Naba. Sekhobile sesengithe. Sengithi Ucabela ungahluleki ke. Mhlawumbe it's a cry for help. Ni right kamba kahle. Baba. Uyadla ngiyaqala ubantomazane ngayitshela nje ngokuthi Hayi ukudla ngiyadla shem. awinish. Hayi ngiyadla bayi. Yabo bengawo. Konje ngamthambile bese ngawo. Hamba njani i-dates ngokwakho uya-isolpeze? Angiyisoli futhi angibonisi. Yabo, I'm very happy because this noma enqaba. Akungiphathi nakancane ukunqaba kwami because vele yona into engi-expect entombazaneni eyiphethe kahle futhi nezazi ukuthi ifunani. No, so Ngoba banjob thana on ukuthi unqabile. Ngiyakukhuthaza lokho kwenza ngibone ukuthi kwenza ngingayisoli kwenza futhi ngibona ukuthi lento engiyidingayo ngoba banjua yonke into sengiyenze manje yavele yaphasa yonke into manje. Ngabe lokho kuyangitshela ukuthi okay futhi baningi abafika kuye bese bephuma kanje. Uyayibona into leyo. So I'm very happy ukuthi wenza ngalendlela behavior ngayo. Ngiyithanda attitude yakho. Boy, hamba kanjani? Hamba kahle so far. Izathu sokuthi unqabele. I'm sure usumchazile xa umsummarizele mina because bengingekho ungachazile. Ngathini? Uyibambele nje naye kwenzaka ukuthi bengangichazeli but ukuthi ngitshele nje ukuthi yena lento ayidingayo ayikho la. Since ubedinga wangichazela ukuthi ngite kanjani nani. Singasho ukuthi wena lwayizele ila kodwa mina le ngidingayo ayikho la. Ofishi yena Sure. Okay, ngeke ngize ngi-elaborate no. But ngidinga something different. Ngidinga someone who's different from him. Ya uhlwe kanjani? Unani yena lo ungayifuni wena? Okay.
Hayi wakho yena Again ukuthi yazi wakho ngibona nje uyakwenzeka ngakhona. no akwenzeki ukuthi manje uchaze okay. Okay no offense. Futhi besatheni. Okay oqala umshado. Uyakhuluma ngawo nje. No up for it. Awuthanda ukushada. Yesusu. Umshado ngiyawuthanda yeso. Kodwa ngithanda ukushada. Okay yena Uthocela ukushada yini noma uthi ngathanda ukuthi one day ifike lapho. yeah something like that. Uvumile uyashintsha Siyashintsha. Nangivumanga ukuthi ngishade yena ngize ngathi mina. wenzalwa umbone njengomuntu onesifo hayi Unamazi like ngithe mina besixoxa ukuthi mina umshado ya kodwa hayi wena lo muntu amele umshada kimi Wazi ngani uthakwenza? ngiyazi mina ngiyabona Awumazi nje uyaqala namhlanje ukumbona. uyakhuluma ngishasho ukuthi uthanda into kanjani ngiyabona ukuthi Awunezinto ayithandayo ngokwena. Yini Yeah, ayithandayo yeah. ongenayo wena? uthanda okay yena ungibona okay ngiyona lento angibona iyona yasho ukuthi indaba zesizotha intombazane right yabo nje ehloniphekile yonke le nto leyo angihlapha ukuthi khona into angimthandi nje ngithandi nje na naye bengakhulumi futhi ukuthi yabo sabathi awuyazi lento le feeling yokuthi nje ithendo nje for me Asisele nje umuntu ovuka amashedini akwamshabela. Asisave nabafowethu ngokudla ekuseni. Ngathi kuselelo. Kodwa lokho vele wena kukufaka. Ubexoxa. mina yena nje okay akanalutho but unolutho for me okay mina hayi untype yami Okay. Okay. Ngani ngokwe-personality noma nge-appearance? Uthanda indoda egqoka kahle. Ugqoke kahle ubona umuhlini kwena Uhlini. Ugqoke ibhulukwe elimhlophe elingangcolanga. uhlini vese Uhlini. And outfit yamesh iyahlangana. uright lento engishilo kodwa la kumina Okay. What if I tell you ukuthi ngoba angithi awumazi awunakanga ngahlanganisa edweni msamkhumbula? no angimazi ngimbonanga leso sotweni So kuwena umuntu uqala ukumbona. So I understand why ufila kale ndlela ufila ngayo because vele phela umuntu ongamazi. So it makes sense ukuthi ufile ngathi awuzwa lutho for him because vele awumazi. So uma kuthiwa uyafila ufilani ngoba vele awumazi. So awukho wrong lapho. Yena ufila kanje ngoba besekwakubona wakuthi. Or what if I tell you ukuthi ngase kuthiwa spend isikhathi ndawonye uzorealize uhlambe naye kuyilento la ufila ukuthi kwamanje ukubona uzaqala ukumbona. kodwa indaba ngibe neshow ukuthi ayona lento engidingayo So yakho akazi qhamuka. wena yakho Eyami ethi qhamuka. wona I'm sure because I think umthathe based on just one date and awumazi altogether. Yabo if ufila kanje ngaye mhlawumbe befunda ndawonye noma benisebenza ndawonye or uyamazi from wherever bengizokuzwa ngithi ama feelings akho avalid ngoba uyamazi usumbonile ukuthi uthatha kanjani bese ebantwini unjani bayidiniwe so mawuthi awufeel lutho based on indlela usumbone ezipresenta ngayo emhlabeni nebantwini. Yabo. But right now umuntu ongamazi altogether so you haven't seen izinto ezinhle ngayo or izinto ezimbi ngayo. that's why mina ngithini ngithi yabo bese ngasabe ngokuthi mhlambe okay yabo lo cha wami ukuthanje lokuthi nje ngiyabona ukuthi noma kuthiwa ngiyamazi noma kuthiwa ngimazi ayihlambe ukuthi ngiyamthatha ukuthi hey cha nje Awufili. uno nje ngiyawubona ukuthi ngisho ngathiwa ngiyaqhubeka ngiyambona Would you want to go on a second date nomuntu wakho means no second date as well? no second date No second date. right no second date How else do you right to second? Because number kusengithathe. So vele sababikho lo. uyithathephi uthathani Ukuthi phela ngakutshela. ngisho ayithatha Awumnikanga inamba. angazi Okay. Yakusaba. Yakusaba. Kibo. So isiphetho la sithini ke? Sithi akuhambi kahle.
Akumhambelanga kahle. Bangisamhambela kahle. Usazofuna ukuthi nje bethu nenamba yakho nje uqhubeke ukhulume efonini. Akanayo Uyasaba inamba yakhe mina ngithathile. Uye futhi. Uthatha kanjani yena bephini? Yabona mina ngizosona Angeke vele ungashange black magic. Hayi, ungayenzi i-chemical engineering ngesizulu. Sengiyakusaba. Lapha lithole kanjani lapha kantika ngayo? Ngene ngichaza. Yabona abantu ngosemakhaya. Into engikwazi ukuyibona ithi ayithanda kodwa ngibona lo ntombi yami. Abe. Yabo. Technology umthanda nge-AI. Without technology. Without AI. Yabo. So mina ngiyambona mina ukuthi nawe uyamuzwa manixoxa naye. Imidlela la. Uyabona ukuthi weak. Yabo. Lokho hayi ukuthi ukutshelwa yimina wena uboni nawe ubonile. Yabo. So konke akushilo. Ngizophinda amazwi wami akungiphathanga kabi. Ngihappy because indlela behavior ngayo iyona into engiyilindele entombazane yokufanele ngakhe nayo umuntu. Yes. Yabo. So akukhona okuncane ukungiphatha kabi. Njobe sekwazile ukungibona. Automatically usazophinda sikwazi ukuthi sibonane but umehluko ngikulo nje. Wena uzokusuka. Ungasekho mina namakhamera. Ayijabo. Hayi ngizwa kahle. Imam. Ukhuluma naye. Uwiki kanjani? Ngoba wena uthi nawe uyangibona. Nangisho ukuthi ngiyabona ukuthi yena. Ayishaye ukuthi wena uyangibona. Oh. Isn't how? Ubuza mina umbuza Wena ushilo nje. How? Uwiki move Phela. Elaborated. What do you mean? But manje ula bafowethu abakhulelelayo awukuzwa. Ngoba mina ngiyazi ukuthi into mangiyifuna ngiyayithola. Ngokuqala lo. Okay. And okwesibili angijwayele ukuthi ngishonisa le sithi masixoxe cace nje akuhlangani nisho nokuncane and ngibona ukuthi ayikho ngisho nenhlansi encane ekhomba ukuthi umuntu uyangithanda but egcineni sigcine sithandana. Ngibheke lapha ke ephuzini lokuthi yes ngiyayithanda indlela behavior ngayo. Uyabona lento engambone iyona ngempela uyiyona futhi ungaphezulu kwalento engambona ukuthi uyiyona. You understand a lot? No guys, ngiyabonga for the sake of episode we have to wrap it up okwamanje. Ngicela ukubonga Vuyi ukuthi ukwazile ukuthi ufike even though awumazi uGayi, awungazi nami. And anginazi. Mhlawumbe ngabe siyakutshontsa, ngabe siyakidnapper but ula ufike. Mhlawumbe ngifuna khona nje. Mhlawumbe sokufaka ku-container lapha yawo uvuke eBangladesh kodwa ufikile. Kodwa kuliso uzohamba usuthi. Sengitshele bethu ungithengelile. Ukuthengelile. So thank you so much for ukuthi umuphe isikhathi sakho even though ubungamazi and awazi ukuthi uselela. I appreciate that a lot. Muzi ngiyabonga ukuthi sithembile ukuthi sikwazi ukuhlanganisela i-date yakho. Iyangichaza attitude yakho and ngiyathemba ukuthi izokuhambela kahle kwi-future. Mhlana shada ke nibuye Nkosi yami. Thina futhi. Umuntu wakhe yazi ukuthi angikhona ukuprove, I can't prove it but umuntu wakhe. Usho njalo wena? Hayi bukhali. Angazi but i-Wi-Fi kumini connectile and ithi ni couple. Angikwazi ukuprove and angikwazi ukuforce ukuthi umqome manje or ukuthi umqome together. I can't. But I feel like in a couple of months ngizozwa senginqaka emoyeni ukuthi uyabakhumbula labayalo sibabonile busy. Hayi I feel like ukuthi sengekho mina. Yenza kanjani? Angazi but ingane ngiyafika ngithola ngofuna nonsense ngisitshela. Kuleka. Ngibona kodwa ke lokho angeke. Ngathi ubhedelezi. Uzakho ebheke phansi lokho. Mina ngikutshele mina lento lezizwa easy because yabona ngoba sihlanganiswe wena namhlanje sizwe iSelect Africa TV.
ngosuku lethu lomshado wena futhi esiyokubiza MC-na-ke lapho. angithi uyabona-ke le uma ngobufakazi uma ukhuluma ngobufakazi bokuthi usazi kusukela siqala sihlangana wena oyobubatshela abantu utshela umphakathi utshela iy'ngane zami na Batshele futhi ukuthi ngazi ngathi lava angikhona ukuprova mara ngicela ukuthi nginishiye quick one. Okay, quick one. Kumele benze umjolo. Bekunjani ukudla kwala ekhaya? kumnandi Kumnandi. ibo yazi sengizohlezi ngizala ekhaya Please ulethe nabanye. sengizohlezi akhuleka And khona isiclinic ukuyibhola nje nilethe amajita ulethe girls ama-ladies bani night out ladies lunch tontoni ngenza ama-baby shower la ekhaya kwethu imicimbi yokho ngacabanga so please nibalethe. ngizovele ngitshele nababukeli bejabulutho be-TV bezwe bezobukela la ngoba ayi ziyakhipha kumnandi inkinga-ke kodwa nginganginothisa athi kubuye phula isingisi kanti mina angikho futhi besingisini ngabona iya nabelungu konke kula Phela nje samasababusini. mana ngenzela ukuthi ngoba mina manje ijabulutho le-TV ibuka kakhulu abantu basemakhaya ngampela bula ukhuluma isingisi noma hayi alikhethile ulimi Khulunywa noma yini la ekhaya ukuthi ngoba phela samasababusini ku-Florida Road kugcwele kakhulu iy'nhlotshana kutshela ukuthi izulu Ngisona-ke futhi isingisi sonke singakhuluma ngaso isizwane. hayi Le ngoba uthi wena la kuxubile yabo. Some obvious ufuna ucommunication nomunye umuntu isingisi. umuntu ongasizi Ongasiza isiZulu. ngikhuluma umageba-ke no ayikho inkinga la ekhaya babadluli out of 10 nibanika abayidleli. eyi mina ngizobaphuca nje elilodwa Okay. yazi ngingaphuciswa yini umuntu afana umnike konke noma nonkulunkulu wasiniki konke ngizobaphuca nge-1 ngibanika 9 over 10 wenzani nakhona ukuthi bengakhululeki kakhulu. yes angithi ngisho lolo lokho ukuthi bangane nje siyazi khona ukuthi yi-U10 kodwa ngeke ngibanike u-10 yabo No, ngicela unishiya, thank you so much. Enjoy date yenu. Well, remainder of the date because siyophela ne. Thank you so much. siyabonga kakhulu ntokazi Can't wait to see you guys on your wedding day. Umandlo kokubili. Ngema umngadi usenkomo. Usho shemele sithungisi. ngiyokuthathela ubhuti wami Ne? Soba mnandi. Uzobe usqueeze nini? Sobe sesihlangene. Idate ibi right, ihambe kahle nje. idate yami namhlanje ihambe kakhulu I'm very happy ngokudibana kwami nale ntokazi Engithande ngedate. Okay. I think much ukuthi even though sigcine ngingahambiselananga phakathi kwami naye but then indlela nje kade ekhuluma ngayo indlela ade emisele ngakhona into ade engithandile ngendlela ade ekhuluma ngayo into ebe right. ngithande nje kakhulu ukuthi uyilento engimdinga ukuthi abe yiyona without ugqoka without ukukhuluma kodwa inkani yakhe ingichaze kakhulu ayikho into engathi angithandanga kwi-date. engathi angiyithandanga ngedate ngabe ngiqamba amanga nkosi yami yonke into ngaye ngijabulelile la bengikhona uyena yonke into nje ibile into engidinga ukuthi ibe yiyona Anginalutho engalusho kuyena konke ebe ngithanda ukusho nabe ufisa ukwazi umuzi ngimtsheleli ayikho into engayikhuluma naye manje. hayi ngakusho kuvuyo ukuthi nje ngimdinga emagcekeni asekhaya and ngeke kuze kuphethe yena kuzophetha mina. Shout out to the next chapter. Shout out to a next chapter. Ayeye next chapter. Ayeye. I cannot prove it yet, but Umuz no Vui are my soulmates. Khona ongazi phakathi kwabo usazo find out. Thank you so much Mbugeli for tuning in and being a part of this week's episode of I Have a Crush on You right here on Select Africa TV. Please remember to follow us across all social media platforms. Subscribe to our YouTube channel, and if you'd also like to be on the show ngoba khona umuntu omthandayo ofuna ukuthi abe umuntu wakho une crush kuyena. Ungasabi, please do write to us on the email address down below. And the Select Africa TV izokusetha ngoba hlezi sibasetha abantu bethu. Igama lami nguSinengwa Kanene, but of course ivele phela semhlabeni efana nawe. Get to call me under my 2K and nami ngiyi 2K. Thank you so much for tuning in. Let's meet again next weekend for the next episode. Same time, same place. Bye.